Sibonga ithuba uKristu asiphe lona kulolu suku ukuba siqhubeke sifunda ezwini lenkosi. Namhlanje ke sibuka kwisifundo sethu sesithupha la sibuka khona isihloko esithi amaTestament amabili. AmaTestament amabili. Isizathu ukuthi sihlole lesi sifundo kakhulukazi wena njengoba usumntana kaNkulunkulu usebandleni kaKristu, kumqoka ukuthi wazi ukuthi iliphi iTestament amaKristu ahamba ngalo. So iBhayibheli ke njengoba sinalo incwadi le inezincwadi eziwu-66 zahlukaniseke kabili ke kune-Old Testament kube ne-New Testament. Kumqoka ukuthi siqonde ke thina singamaKristu ukuthi iyiphi incwadi thina noma iTestament esihamba ngalo. Igama elithi iBhayibheli ngokwalo lisho incwadi noma izincwadi libuye olwimini lwesi-Latin lashintsha futhi la esiGrekini, kodwa ke ngesiZulu noma nge-English eligama nje lithi Bible lisho books or book, incwadi. So incwadi ke le engcwele, incwadi engcwele, i-collection zeincwadi ezingcwele. So bese kuvela leli gama ke elithi Testament, Old and New Testament. Leli gama iTestament livela olwimini lesi-Latin lisho isivumelwano noma in English a covenant, a will, or a testament. Njengoba na lensuku zamanje abantu benza lento ekuthiwa i-will, kusho ukuthi uma edlule emhlabeni lowo muntu loyo noma lowo mndeni uyawufisa ukuthi okusalayo beku-ownwa lowo muntu oseshonile kuzohlukaniselwa kanjani. So isifiso sakhe uhlele kanjalo ukuthi lokho abenakho kuhlukaniswe kanjani kubantu abakhethile. So umqondo ofanayo ke la noma uthe ukuhluka ke makuza kwezenkolo, iTestament ke lifaka ukuvumelana, lifaka isivumelwano, a covenant or an agreement. So ke sibuka lokho ke namhlanje ukuthi lama-testament amabili iliphi iTestament esilibukayo. Incwadi ke sohlala kuyo incwadi kaJeremiah uchapter 31, sifunde khona uverse 31 sigcinela kuverse 35. Lamavesi ke iwona azosibonisa ukuthi uNkulunkulu ebenomqondo othile ukuthi ngesikhathi esizayo uzokwenza isivumelwano esisha. So ke singakaqhubeki ke njengoba ngikhulumile ngeBhayibheli ukuthi linezincwadi eziwu-66, kwi-Old Testament ke kunezincwadi eziwu-39 from Genesis kuze kufikele kuMalaki. Le ncwadi engiyithintayo ke kaJeremiah eyinye yabaprofeti etholakala ku-Old Testament. So ke kwi-New Testament kunezincwadi eziwu-27 eziqala la kwincwadi kaMathewu gcine ngale kwincwadi yeSambulo or the Book of Revelations. So mase zizonke ke incwadi zeBhayibheli ziwu-66. Zonke lezi incwadi ziphefumulelwe uNkulunkulu, yizwi likaNkulunkulu. Inhloso yethu ke namhlanje sifuna ukuqonda ukuthi iliphi iTestament, isiphi isivumelwano noma i-covenant esiphethe thina singamaKristu, yiphi esibusayo ngoba phela kunama-testament amabili. Sizoyifunda ke incwadi la kaJeremiah uchapter 31, sizofunda khona uverse 31 sizogcina kuverse 35. uJeremiah ke waye umprofeti eprofetha ke kuJuda ebazisa intando kaNkulunkulu. Lesikhathi ke abantwana baka-Israyeli angithi uJuda wayengalaleli, wayengase esemhlubukile uNkulunkulu. uNkulunkulu esemisile ukuthi uNkulunkulu uzomlahla ngenxa yokuthi iy'thembiso lezo uNkulunkulu abazenza leSinayi njengesizwe Israyeli abazange bathembeke. So lesivumelwano senzeka abasenza kumnyaka uMose esaphila, uIsrayeli ke noma ahamba aqhekeka kabili kwaba i-Northern
side of Israel, which is known as Israel or Ephraim. Kwase kusho ukuthi-ke esezansi, the southern part of Israel, lathatha igama elithi uJuda. So-ke abazange bathembeke kuyithembiso noma kwi-covenant le eyenziwa ngesikhathi uMose ebawelisa ngesandla sakhe, eqhutshwa uNkulunkulu, bewela ulwandle olubomvu besuka eGibhithe. Nakho uNkulunkulu sebenza izivumelwano entabeni yaseSinayi. So-ke leso sithembiso kufaka into elishumi na yonke imithetho uNkulunkulu ayibekile ukuthi uIsrayeli uzoyigcina. Abazange-ke bathembeke abantwana baka-Israyeli. Incwadi esoyithinta-ke ibonisa-ke leso simo. Sekudlula iminyaka eminingi uIsrayeli ekhona, uNkulunkulu ebancenga ukuthi mababuyele kwizivumelwane uNkulunkulu asenza nabo. Phela abaprofeti mabethunyelwa ukwahluka kwabo, uHosea, uIsaya, bonke laba esifunda ngabo ku-Old Testament, babethunyelwa ukuthi uIsrayeli abuyele kwizivumelwano lesi abasenza noNkulunkulu, ukuthi bazothembeka kulesi sivumelwano abasenza. Ake sifunde-ke uverse 31-ke, la uyaprofetha-ke uJeremiah uthi-ke, bheka izinsuku ziyeza, usho uJehova, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda. Kungenjengesivumelwano engasenzayo nawuyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe. Isivumelwano sami abasaphula, noma sengiyinkosi yabo, usho uJehova. Kepha yilesi sivumelwano engizakusenza nendlu ka-Israyeli emva kwalezi zinsuku, usho uJehova. Ngiyakufaka umthetho wami ezibilinini zabo, ngiwulobe ezinhlizweni zabo, ngibe uNkulunkulu wabo, bona babe uNkulunkulu wami. Babe ngabantu bami, sorry. Abasayi kufundisana yilo nalo umakhene wakhe, kube yilo nalo umfowabo, ngokuthi yazi uJehova, ngokuba bonke bayakungazi kusukela kwabancane kuye kwabakhulu, usho uJehova, ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo nesono sabo angisayi ukusikhumbula. Sibona ububele bukaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, noma abantu bengathembekile kwisivumelwano. So kuthiwa kuzoba khona isivumelwano esisha esingafani nalesi uNkulunkulu asenza noyise balaba bantwana laba sebekhona lesikhathi. So uthi-ke uNkulunkulu wenza isivumelwano esisha esihlukile kunalesi asenza kukhona uMose besentabeni yaseSinayi. So-ke uNkulunkulu ngesikhathi esizayo uzobanikeza umthetho omusha, uzobanikeza isivumelwano esisha. Manje into esizohluka futhi esiyibonayo la, uthi ngalesikhathi esizayo uNkulunkulu umthetho wakhe ufaka kuphi? Ezibilinini zenhliziyo zabo. Kusho ukuthi le nkosi leyohlala enhliziyweni zabo. Sikhumbule kuMose umthetho lo elishumi yayiqothwe ematsheni. Uma sekwakhiwa uIsrayeli, kwakhiwa ithempeli noma ithabanekeli, le mithetho elishumi ehlala njalo kumphongolo ongcwele. So noma kusethabanekeli, mase kwakhiwa ithempeli, lo mphongolo-ke ubuphethe noma ubune nalamatshe anomthetho kaNkulunkulu, isivumelwano esenziwa uNkulunkulu noIsrayeli. So lamatshe agcwele imithetho elishumi ebeyisimbulu kuIsrayeli ukuthi uNkulunkulu wenze isithembiso nabo. So-ke siyabuka-ke la ukuthi ezwini lenkosi uNkulunkulu wenza isithembiso nabo, basaphula-ke leso sithembiso. So uthi-ke uzokwakha umthetho omusha, isivumelwano esisha. So-ke uma eseqeda la kuverse 34 ukhuluma ngokuthi-ke uNkulunkulu uyobaxolela, uyobathethelela izono. So ukuxola kaNkulunkulu kuyoba kukhulu. So-ke siyathola ukuthi la kunezivumelwano ezimbili. There are two testaments, there are two covenants esibona ngawo la ukuthi uNkulunkulu kune-covenant eyenziwa uIsrayeli abayaphulile. uNkulunkulu uzokwenza isivumelwano esisha noma a-new covenant or a-new testament ngesikhathi esizayo. So leli testament elidala kuhle-ke selibuke, the Old Testament, ukuthi likanjani. Kumqoka-ke futhi kungalesi sikhathi ukuthi siqonde
ukuthi uNkulunkulu kwi-Old Testament usebenze ngezikhathi ezimbili. Kunesikhathi ekuthiwa isikhathi sokhokho. Isikhathi sokhokho siqala nini na? Kusukela uNkulunkulu edala umhlaba, creation. Umuntu oqala ku-Adam, ukhokho oqala. Sukela lapho uhambe uyokoNoah, uhambe uyoko-Abraham, uze uyofika koJosefa, mabezongena babezigqila e-Egypt. Ngaleso sikhathi ke sonke leso sikhathi kuthiwa isikhathi sokhokho. From Genesis chapter 1, chapter 2 makudala umuntu, so chapter 1 umuntu mayebeka ensimini yaseEden kuze kufika le ngesikhathi uJosefa nabantwana bakhe bele e-Egypt benziwe igqila. So sukela kuGenesis chapter 1 kuya kuGenesis chapter 50 isikhathi sokhokho. Kuthiwa lesi sikhathi ke silaste approximately 2500 years sukela umhlaba wadalwa. So uma usufika ke uMoses ke bephuma na uMoses beya le ezweni lesithembiso, uNkulunkulu ebethembisile ukuthi bazophuma kule ndawo yokugqila. So ngesandla sikaMose ke naba bayasuka. Sebephuma lapha inamba yabo iningi. Makubalwa lana sukela ku Exodus 12 verse 37 kuthiwa inamba yabo abantu besilisa, ngikhuluma abantu besilisa nje kuphela, yayilinganisela ku 600,000 yamadoda aphuma lapha. Abantu uma ubala ngoba kwaIsrael uma kuthiwa umuntu uyindoda sukela kumuntu ona20 kuya phezulu kweminyaka. So kwaphuma abantu abaningi, angisababaliki abantu besifazane la. Ngafunda futhi no-Exodus 38 verse 26. So uma bephuma ke, mabefika entabeni yaseSinayi, uNkulunkulu lapho uyambiza ubani? uMoses, kwenziwa imithetho. uNkulunkulu banikeza umthetho. Sukela lapho ke sebeyisizwe isibili, ngoba phela isizwe senziwa into ezintathu, kufanele babe nani nomthetho nenkosi. Obekushoda ngalesikhathi indawo. So ubebathembise eKhanani. So basuka ke la sebeyisizwe ngoba uNkulunkulu bathembise indawo. Sebenenkosi, sebenomthetho. So lo mthetho ke kuthiwa lesikhathi ke umthetho bewuthola isikhathi sikaMose. Ngesikhathi uIsrayeli umbuso usukuma kaIsrael wakheka, befika endaweni yaseKhanana bebayisizwe. Begcwala le ndawo uNkulunkulu abayethembise yona, baphila ngomthetho kaMose ke. Kuthiwa isikhathi sikaMose noma isikhathi sikaIsrael or Jewish age. Leso sikhathi ke sibayela kuthiwa iminyaka e-1500. Kufikela kuphi na uJesu esesiphambanweni. So isikhathi sikaMose ke size siyophela lapha esiphambanweni. uJesu mayebethela esiphambanweni kuvuka ke isikhathi esisha. Elithi iBhayibheli isikhathi sokugcina. Mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 1 verse 1 and 2. Kuyaboniswa lapho ukuthi uNkulunkulu usekhuluma ngezikhathi zokugcina ngoJesu Kristu. Okusho ukuthi uNkulunkulu ukhulume nabantu ngendlela ezintathu, three dispensation. Ukhulume ngesikhathi sokhokho, bekunemithetho yakhona uNkulunkulu ebeyibekile. uNkulunkulu ngalesikhathi besebenza kakhulu ngenhloko yomndeni. Mawukhuluma ngoNoah, uNkulunkulu wamnikeza umthetho obubhekene noNoah. Siyayibona imithetho ebibhekane noNoah ayifani nebhekane noAbraham. Uyabona? uAbraham benikeza enye imithetho. So uNkulunkulu ebesebenza ngesikhathi sokhokho or the patriarch age, ebesebenza ngomuzi ngenhloko yomuzi ukuletha umthetho kulowo mndeni noma kulabo bantu. Masisize esikhathini sikaMose ke, uNkulunkulu usebenze ngemithetho elethwe uMose. uNkulunkulu amnikeze yona njengoba uNkulunkulu waqala ukumnikeza kuphi? Entabeni yaseSinayi. Ngesikhathi sokugcina ke, isikhathi samaKristu ke, uNkulunkulu usebenza ngoKristu, usebenza ngezwi likaKristu, yilona elisindisa abantu ezonweni zabo ngesikhathi samanje. So bengithi nje sibuke ukuthi uNkulunkulu ukhulume ngezikhathi ezintathu, 3 dispensation. So iOld Testament ke njengoba sinayo eBhayibhelini from Genesis to Malachi, kahle iphethe izikhathi ezimbili. Iphethe isikhathi sokhokho esiphelele entabeni yaseSinayi, babenikeza umthetho. Then
bese kuba isikhathi sikaMose noma isikhathi sika-Israyeli la uNkulunkulu ebanikeza umthetho kuze kofikelela le kuMalaki. Kuhle-ke singene kancane la sike sibonise ukuthi izivumelwano we-covenant senziwa uNkulunkulu nabantu ngaleso sikhathi. Ngamanye amazwi izivumelwano esenziwa for an example uIsrael ngesikhathi kaMose akusiso isivumelwano esifanayo noNkulunkulu asenzile nobani noAbraham for an example okhokho noma noNoah okhokho. Futhi izivumelwano uNkulunkulu angasenzanga nesinye isizwe. So lo mqondo fanele sibe nawo ingakho singene lesi sifundo ngoba kuba iphutha ukuthi umuntu alithathe izwi laNkulunkulu angakwazi ukuhlaziya. Mawufunda amazwi akhulunywa uPaul lapha encwadi yabesibili kaTimotheyu chapter 2 sifunda khona verse 15 uthi khuthayela uziveze uyisikhonzi esithembekile esikwazi ukuhlukanisa imibhalo. So ezinye zezifundo ke lezi ezibaleke ukuthi uzazi ukuthi fanele ukwazi ukuhlukanisa umbhalo, wazi ukuthi lesi sikhathi la ngifunda khona uNkulunkulu bekusebenza siphi isivumelwano, besenze nobani isivumelwano, besinamandla kobani isivumelwano. Ngoba enkolweni namhlanje ubididekile inkolo, khona abantu abathathe izinto zangale kumthetho omdala bayihlanganisa bazenza ngathi umthetho usasebenza manje. So sibuka ke la nakuye kwi-Old Testament ukuthi ihlukene kabili. So lo mthetho ke lo esithi umthetho kaIsrael, umthetho oze ngoMose, kwakuwumthetho uNkulunkulu wayengavumelananga nokhokho. Okhokho abasingxenye yalesi sivumelwano. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mayebahlulela abantu, uyobahlulela ngani? Ngezivumelwano esasikhona ngaleso sikhathi. So uIsrael angeke ahlulele ngomthetho kaKristu ngoba babengekho. Kanjalo nokhokho angeke bahlulelwe ngomthetho kaMose ngoba babengekho. Sizokufunda ke la kuDuteronomy 5 verse 1 to 5. Ngalesikhathi kuMose uphinda ngokwesibili umthetho, bekubalekile ukuthi awuphinda ngokwesibili umthetho lo okwakhulunywa ngawo more than 40 years ago. Izathu ukuthi uphindwe ukuthi lezi ingane ezikhona manje zazingekho iningi lazo noma zazincane, iminyaka yabo bancane kakhulu ngesikhathi kwenziwa isithembiso le entabeni. Izathu salokho yini na? Abazali babo amadoda la ngikhulume ngawo 600,000 awazange athembeka, amhlubuka uNkulunkulu endleleni. Kuthiwa babehamba bekhalaza kuMose. So uNkulunkulu ke egcineni wathi uzobachitha ngokungathembeki kwabo. Nangempela kwenzeka kanjalo. Amadoda abantu abangaphezulu ka20 okwathi bangena ezweni lesithembiso abasuka le Egypt bawu2 kuphela. uCaleb bese kuba ubani omunye esifunda ngayo uNkulunkulu amnikeza imithetho uNkulunkulu emva kokushona kaMoses la ngoba na uMoses akazange ngene ezweni lesithembiso. uJoshua noCaleb ibona abangena ezweni lesithembiso. Lawo madoda phela awu2 kuphela. Wonke lamadoda alinganisela ku600,000 asala endleleni. Kuyasifundisa ke nathi namhlanje ukuthi uNkulunkulu nathi angeke asifake ezulwini ngoba nje sinegama le-Church of Christ. Uzosifaka ezulwini ngendaba eyodwa. Siye sathembeka naye emazwini akhe. Uma kuphuma amadoda awu600,000 angafika ezweni lesithembiso, kangakanani ke thina singamaKristu? Kuyasibonisa ukuthi fanele sithembeke emthethweni kaKristu. So le ncwadi ke ngiyakuya la kuDuteronomy 5 ukuchaza ukuthi uNkulunkulu isithembiso lesi wasenza noIsrael. So masifunda la sizobuka la sibone ukuthi uNkulunkulu ukuze aphile lo mthetho ngoMose ingenxa ukuthi abantwana babe sezingane. So uyawuphinda ke lo mthetho ukuthi njengoba bengena ezweni lesithembiso bangafani nabazali babo abangazange bathembeke emthethweni. So uyawuphinda ke umthetho ligama leDuteronomy lisho lokho ukuphindwa komthetho. So uMoses ke la uthini uma ikhuluma nabantwana bakaIsrael la ngalesikhathi sebezongena
ezweni lesithembiso uyaba reminder phela uNkulunkulu ezethu ubasa la ezweni laseKhanani khona icondition ayikhona eyithi uma nithembeka kulokho engikushoyo niyolidla lelizwe engithembisa lona. Uthi verse 1 la ukuthi noma 5 verse 1 to 5 uMose wayesebiza wonke uIsrayeli wathi kuye yizwa Israyeli izimiso nezahlulelo engizikhuluma ezindlebeni zakho namuhla ukuba uzifunde uqaphele ukuzenza. uJehova uNkulunkulu wethu wenza isivumelwano nathi eHorebe. uJehova akasenzanga lesivumelwano nawo baba, wasenza nathi yebo thina isikhona lapha sonke namuhla siphilile. Sifundani lapho? Sifunda ukuthi uNkulunkulu uyabakhumbuza abantwana bakaIsrayeli. Uthi uNkulunkulu lesivumelwano wasenza nathi. Babekhona labantwana la. Babekhona noma mhlambe ngokweminyaka babengakhulanga babekhona kwenza babona imangaliso uNkulunkulu ayezenza ngoMose. So uyabakhumbuza ukuthi lesivumelwano akasenzanga nobani nobaba. Obaba la okhokho, the patriarchs. Sikhuluma ngoJakobe, sikhuluma ngoJosefa, sikhuluma ngoIsaka, sikhuluma ngoAbraham. uNkulunkulu lesivumelwano akasenzanga ke nabo. Mayithi uMoses lesivumelwano wasenza nathi eHorebe elinye igama lendawo noma lentaba iSinayi. So uNkulunkulu wasezivumelwano nobani? Nathi ngamanye amazwi uIsrayeli ababekhona ngaleso sikhathi. Kusifundisana lokho na lesivumelwano asinamandla kokhokho ngoba bebengekho. uNkulunkulu bengavumelananga nabo, uvumelane noIsrayeli. So uma abantu bephula umthetho kuIsrayeli ephula umthetho abavumelane ngawo, the covenant. Futhi lesi sivumelwano uNkulunkulu akasenzanga nabezizwe. Umbhalo wamaHubo uyakuveza lokho. Sinabantu namhlanje abadlalela ngalo kweOld Testament. Bethi kweOld Testament umthetho ofanele siphile ngawo. Abanye bayamisa ukuthi siphile ngani sigcina imithetho lekhona. Abanye benza amaphasika. Abanye ngosuku lwesikhombisa bathi bagcina isabatha noma bengaligcina ngalendlela uNkulunkulu asho ngayo kahle hle baliphula. Umzekelo walokho lithi kuthiwa uma kusuku lwesabatha ungawuthinti umlilo, ungabasi, ungayithathi indlela ende. Indlela leyo ozoyithatha mawubuya hamba, thatha itshe uliphonsa la ligcina khona itshe ila ugcina khona. Namhlanje sinabantu abathi bagcina isabatha, umuntu afaka isikhiye emotweni, umlilo angithi lo emotweni. Phela hamba ngomlilo imoto. Ahlabe isikhiye ahambe 30 kilometers. Useliphulile isabatha kodwa abantu bahamba ngesabatha. So ke sinabantu njengathi nje singabantu abantsundu asiwu Israel. So uma sesijampa ke siyogcina umthetho omdala kaMose, senza inhlekisa, asisazi ukuthi senzani. So ke siyafunda ke la ukuthi ke umbhayela wamaHubo uyaveza ukuthi lesi sithembiso wasenza nobani uIsrael, lesithembiso uIsrael akuso wasenza nobani. Kuyabonakala ukuthi abezizwe abatholakala kulesi sithembiso. Akazange isithembiso uNkulunkulu nabezizwe. 147 sifunde khona verse 19 and 20. Uyatshengisa izwi lakhe kuJakobe, izimiso zakhe nezahlulelo zakhe kuIsrayeli. Akazenzanga njalo kwesinye isizwe nesisodwa. Izahlulelo zakhe asizazi. Haleluya. Umbhali wamaHubo uyaveza ukuthi lesi ivumelwano, lezi imiso wazenza nobani? NoIsrayeli. Akazenzanga nabantu bani? Bezizwe. So wena wezizwe uma uzoyiphonsa ngale wenza izinto zikaIsrayeli uphambukile. Ngoba uma ufuna ukwenza izimiso zikaIsrayeli guquka namhlanje ube umIsrayeli. Asinawo umIsrayeli mKristu la. Asinawo umuntu ozoba umKristu kodwa ahambe ngezimiso zikaIsrayeli. AmaKristu ahamba ngezimiso zikabani? ZikaKristu. So ke umthetho lo okhona
i-Old Testament kwakuyisivumelwano esiphakathi kukaNkulunkulu nobani noIsrayeli. Futhi ngale kokhokho kwakuyisivumelwano sasikhona phakathi kwakhokho loyo noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu eyala uNoah ukuthi yakha umkhumbi, umthetho ayebhekana nayo ubani? uNoah loyo. Angiyaliwe-ke ukuthi ngakho umkhumbi lesikhathi samanje. So siyazibuza ukuthi abantu baya kanjani ku-Old Testament bafike bathi asigcine ini isabatha, asigcine iphasika. Mawubeza njalo ngonyaka bathi bawugcina ini iphasika. Kodwa bathi bangamaKristu. AmaKristu awagcina iphasika, agcina umthetho kaKristu onganalo iphasika. Uma abantu bethu bangafunda lokuhlaziyana nokuhlukanisa umbhalo, ngeke bawuhlanekezele umbhalo. So ke siyafunda ke la ukuthi umthetho lo awenziwanga nabezizwe. Mawufunda incwadi yabeSefesu chapter 2 verse 11 to 12 uyakuveza lapho uPaul mayibhalela abazalwane base-Efesu. Phela abazalwane base-Efesu abezizwe. Sizobuka la isithembiso lesisisha sifaka bonke abantu manje. Isithembiso sikaKristu noma icovenant kaKristu ifaka bonke abantu bezizwe. Asamfaki kuphela uIsrayeli. So siyabuka ke la ukuthi ke umuntu owezizwe njengabazalwane base-Efesu wayengekho esivumelwaneni sikabani sikaKristu. Mhlawumbe kuhle sifunde Efesu chapter 2 uverse 11 to 12. Sizobuka la sibone ukuthi thina bezizwe ngumuntu onsundu nje wase-Afrika ngangekho esivumelwaneni sika-Israyeli, ngangaphandle kuyibusiso zika-Israyeli. Angisiyo umIsrayeli. La ngizalwa khona ngizalwa kwesizwe abakhuluma khona isiZulu, amaZulu. So angisiyo umKristu, angisiyo umJuda. Uthi ke la umbhali ke la uverse 11 Ephesians 2 verse 11. Ngakho khumbulani ukuthi nina nanikade ningabezizwe ngokwenyama ababiza ngokuthi abangasokwi, yilabo ababiza ngokuthi abakusoka okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngalesikhathi, yabona, ngalesikhathi nani ngenaye uKristu, nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli, nani ngabafokazi ezivumelwaneni sezithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Sasinjalo ke. Thina esibiza ukuthiwa abezizwe sasingasiba abantu abakwaIsrayeli, sasingaphandle kwezivumelwano sikaIsrayeli. Kuyaxaka umuntu ukuthi agijimele ngale kwe Testament. Namhlanje abantu bathi hayi ungayidli ingulube. Labantu abanenkolo enjalo kuthiwa uNkulunkulu uthele singcolile. Ziningi izinto abantu abazenzayo bethatha umthetho ngale kwe Testament bengahlolisisi ukuthi lo mthetho owenziwe phakathi kobani. Masibuza abantu sithi bathi bagcina isabatha, sibabuza umbuzo, umIsrayeli ni wena? Cha, manje ungena kanjani kuzivumelwano saka-Israyeli? Ngena izivumelwano sikaKristu, hayi sika-Israyeli. Siyabuka ke la ukuthi ke iTestament elidala lalakhelwe obani, lalakhelwe okhokho, lalakhelwe uIsrayeli. Mina wezizwe nawe wezizwe asingeni. Futhi okunye ke simele sikukhumbule ukuthi iTestamenti elidala alisasebenzi. iTestament elidala alisasebenzi. So uyabona usenkingeni enkulu kabi wena uthi ugcina iTestament elidala ngoba alisenamandla, amandla ala achithiwe. Uma uKristu esesiphambanweni, phela ukuphela kweTestament elidala liphele esiphambanweni. UKristu uchethile incwadi eyiTestament elidala. Sifunde incwadi yabaseKolose chapter 2 uverse 14. So usenkingeni ke wena namhlanje ogcina iTestament elidala. So njengoba umntana omusha kaKristu, hlala wazi ukuthi wena umi esifundisweni sikabani? SikaKristu. Kwisivumelwano esisha sikabani? SikaKristu. Uthi la mayibhala uPaul la ebhala abazalwane baseKolose okungabantu bezizwe, uyabazisa ngoba bese kukhona abazalwane phakathi kwabo abahambile abasuka kwaIsrayeli bafike bafundisa ukuthi ngaphambi kuba umKristu kufanele kudlule emthethweni kaMose, kufanele kusokwe.
Uyabayala uPaul labantu baphambukile, labantu bafunda isifundo sokweduka, ningabalaleli. Incwadi yabaseGalathiya ihlothe ibheke kuleso simo ukuthi abantu bezizwe bangabalaleli labazana abathi asigcina umthetho omdala. Nabazana baseKoloseke azi uPaul ukuthi bangafika laba bantu abangabaJuda. Bafike bathi lapha hayi kumele uhambe kumthetho kaMose ukuze ungene kuKristu qala kuphi usokwe enyameni. Uthi ke lama ekhuluma la u2 verse 14 uthi ke Colossians 2 verse 14 esehlangulile incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. So lemthetho noma lencwadi uPaul akhuluma ngamo unyuko ephezulu imithetho elishumi iOld Testament. From kwimthetho elishumi uze ufika ngale kuyonke imithetho yokusebenza eThempelini nokuthi umIsrael kumele ayiphathe kanjani, uyichithe yonke uKristu. Uyichithe yonke uKristu. So uma wena usemi ku-Old Testament ulahlekile. Sizokhuluma ukuthi ingani sidinga iTestament ekugcineni. Kodwa amandla noma thina esiphila manje angeke sahlulelwa ngani ngeOld Testament. Uthi ke wasusa ukuqala wamisa okusha. Mawufuna incwadi yamaHebheru. Incwadi yabaseHebheru la kuyiSamen ibhekise ukubazana ababengamaJuda amaHebheru, the Hebrews. Abasebecabanga ukuthi mababuyele emuva kumthetho kabani kaMose ngoba ukuhlushwa lokhu njengoba bengamaKristu sekunzima ukuphila ulandela uKristu. Sebebona kukuhle ngathi umthetho kaMose wawungcono. So umbhalo wamaHebheru uyabonisa ukuthi umthetho kaMose cha uNkulunkulu udlulisile usekhuluma manje ngobani ngoKristu. Ingakho mawuqala ku chapter 1 verse 1 inkulumo yakho umbhalo uyaveza ukuthi uNkulunkulu ezikhathi ezahlukahlukene endulo wayikhuluma ngokhokho nangabaprofeti. Kodwa kwisikhathi sethu samanje sokugcina usekhuluma ngoKristu Jesu amise ukuba abe indlalifa yakho konke. Yabona ukonke lo usho ukuthi uKristu uphethe konke. Awukwazi wena ukuthi uye kuKristu ngomthetho omdala. Kumele uye ngomthetho kabani kaKristu, the New Testament. Uthi ke lana ke umbhalo wamaHebheru mayikhuluma la ku chapter 10 uthi uma ibeka la lokho bekukhona umthetho obukhona ususukile. In other words awusasebenzi, awusenamandla kithini. Yabona? Hebrews chapter 10 sizofunda khona uverse 9. 10 verse 9. Ubuye wathi bheka ngiyeza ukwenza intando yakho ususa ukuqala ukuze amise okwesibili. Ukhulunywa la ngokusebenza kaNkulunkulu ngobupriest obusho sokubekiwe obungokabani obungokaKristu. Uthi ke uverse 10 ngaleyo ntando singcwelisiwe ngokunikelwa kumzimba kaKristu kanye kuphela. SesikuKristu siphila ngomthetho kaKristu. So owokuqala sekudlulile. Mawufunda futhi la uMaHebheru uchapter 8 uverse 7. Sofunda uverse 7 Hebrews 8 verse 7 no verse 13 ngenxa yesikhathi. Uthi ke ngokuba uma lesizivumane sokuqala besingasoleki bekungeke kufunyana indawo yesibili. So leli testament lesibili okumthetho kaKristu if bengenankinga ngomthetho wokuqala besingeke sibe khona isidingo somthetho wesibili. Yabona abantu namhlanje kufanele bayibuze why kune testament elisha. From lokho kufanele uqonde ukuthi okusho ukuthi kunenkinga ku testament lekudala. Kukhona la belingafinyeleli khona. La iTestament elidala kokukhulu belingafinyeleli khona ukuthi thina bezizwe besingayekho. Bakhumbula leso uncwadi yabaseEfesu chapter 2 verse 11 and 12 ithe thina besingaphandle kwesivumelwano sikabani sikaNkulunkulu sikaIsrael. Inkinga enkulu uNkulunkulu befuna ukusindisa umhlaba wonke. So inkinga enkulu angeke asebenze umthetho kaMose ngoba inkinga inkuphi na isivumelwano senziwa noIsrael sasingekho thina. So ukuze ke akwazi ukubuyisana nathi nomhlaba wonke nathi abezizwe bedingeka ukuthi amise umthetho omusha. Lo mthetho omusha umise ngoKristu.
So ingakho ke kuthiwa if bengenankinga nomthetho omdala bongasoleki u-Old Testament besingekho isidingo se-New Testament. Kuyasibonisa ukuthi umuntu kaNkulunkulu, uNkulunkulu manje usebenza ngomthetho omusha. Akufundeka kuverse 13 uthi ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekudala kuseduze nokunyamalala. Okusho ukuthi okuthiwa kudala kusho ukuthi akusasebenzi, sekuzonyamalala, akusezukuba namandla. Le ncwadi amavesi engiwaskiphile la from verse 8 to 12 ukukhotha la uJeremiah 31 uverse 31 to 35. Lokho besikhulume ngakho masiqala. So umthetho omusha njengoba sikhulume lapha kuJeremiah okusho uma ethi uNkulunkulu uyokwenza umthetho omusha ongasafani nalawo owenza nobani noIsrael mhla bakhipha ngesandla sikaMose eEgypt. Okusho ukuthi umthetho omusha awufani nomthetho onjani omdala. Esikutholayo manje ukuthi umthetho omdala awusasebenzi. The Old Testament has no power in us. ITestament elisha lamisa ngokufa kaJesu Kristu esiphambanweni. Ngafunda incwadi yabaseHebrew chapter 9 verse 15 to 20. Ukuze kuvele iTestament uzobona lapho, ukuze kuvele iTestament bekufanele kube khona ofayo. Ukuze iTestament lime ledinga ukuthi kuchithwe igazi. Nangale ku-Old Testament mawufunda ngale Moses mayesehla nalamatshe agcwele umthetho kaNkulunkulu, the 10 commandments, ukuze uIsrael bavumelane noNkulunkulu kwamele ukuthi kubulawe izilwane, kwamele kubulale izilwane kuthathwe igazi. Kuthiwa uMose wathatha igazi walifafaza kule ncwadi engcwele, walifafaza futhi nakubani na uIsrael. It sealed the covenant. Seyizivumelane ke phakathi koNkulunkulu noIsrael sama ngani ngegazi. Nakhona kuKristu ukuze izivane sisha sime kwakufanele ukuthi uKristu afe esiphambanweni. Lelo gazi ke ilona eliqinisa umbuso, elimisa umbuso noma elimisa intando entsha noma covenant entsha. So uma ufunda lapha ke uncwadi yamaHebrew chapter 9 verse 15 to 20 sobona ukuthi ime ngokufa kaJesu Kristu. Nangegazi elaphuma emanxebeni akhe, Hebrews 10 verse 19 to 20. Lelo gazi lona elamisa umthetho. So isiphambanweni mayithi uPaul kubazana baseKolose uKristu mayefa esiphambanweni wabethela noma wasusa incwadi yecala, kusho waqeda umthetho omdala. Ngani? Ngokufa kwakhe. So igazi maliphuma ke esiphambanweni uma ivuka abafile sekuma ke umbuso omusha, sekuma umthetho omusha, sekuvela isizwe esisha. Sesifaka bani manje? Asifaki kuphela uIsrael, sifaka bonke abantu. Njengoba eshilo izivumelwano esisha sesifaka abantu bonke bezizwe. Uma ufuna incwadi yabeSefesu chapter 2 verse 11 to 20 sigcina thina ku verse 12. So uyaqhubeka ukuthi ngenxa kaKristu senziwe sabaseduze thina besikuphi ebesikude besingaphandle kwezivumelwano sikabani sikaIsrael. Namhlanje umntana kaNkulunkulu wena uma ngomthetho kwabani kaKristu ungavumike ukubela umthetho omdala. Sengisike lijikayo ingani sidinga umthetho omdala naka kaMose, ingani sinawo iOld Testament. Ngiyithanda ukwenza umzekelo ofana njengalo. Kwi-country yethu South Africa sibe nesikhathi la kusiphila ngemithetho okuthiwa imithetho yeapartheid. Kuthe uma kufika isikhathi esisha a new dispensation ngo-1994 kwenziwa umthetho omusha omkhulu wawo kuthiwa yini i-constitution efaka bonke abantu. Uma isima leyo constitution okusho ukuthi the old apartheid laws bengasasebenzi. So kwama a new law. So umuntu ke maye enza icala uphula umthetho wani we-new constitution. So umbuzo uthi ke ngabe kamafayili na ngabe umthetho omdala weapartheid uvele wachithwa walahlwa na noma ugciniwe? Impendulo ithi ugciniwe. Mawungaye kuba ofisi kahulumeni ugciniwe, uye ezinkantolo ezinkulu ugciniwe, uye ku-constitution ugciniwe. Izathu yini na?
ukubukeza ukuthi ezinye zezinto akufanelanga sizenze ezimbi into emibi esayenza efana njenge-apartheid. So ilapha as a reference for a nation ukuthi singaphinde senze njengoba kwenziwa kwe-apartheid. Uma kukhulunywa kuyakhulunywa abantu kakhulukazi osopolitiki bathi umthetho omdala we-apartheid wawuthi i-constitution manje ithi siphila nge-constitution namhlanje sahlulela abantu nge-constitution eyama ngo-1994 nakuye kwinkolo yobuKristu. So sine Old Testament as a reference ukuze sazi ukuthi thina singamaKristu singayenzi okubi okwenziwa u-Israel, futhi ngayo i-Old Testament sithola history ka-Israel, sithola history kaJesu ukuthi uJesu mazi ukuthi ubani, sazi ukuthi ibandla lize libe khona lathenjiswa nini. Siya ku-Old Testament. Ku-Old Testament sithola ini? Ukududuzela. Mawufunda incwadi yamaRoma 15:4, imbhalo ilapho ukuba isiduduze. Sazi ukuthi uNkulunkulu uma ethembisile uyafeza, njengoba athembisa kuNoah wasigcina isithembiso sakhe, wathembisa ku-Abraham, wathembisa kuJakobe, wathembisa ku-Israyeli, uyazigcina ithembiso zakhe uIsrael uNkulunkulu. So njengoba esenza umthetho omusha ngoKristu Jesu, ukusho ukuthi nathi lokho akuthembisa uzokugcina uNkulunkulu. So hence that's why sine Old Testament. Ilapho ukusisiza umlando omhlaba sithola ku-Old Testament. Ukuze understand i-New Testament udinga ini? The Old Testament. Ukuze understand i-Constitution of South Africa, you need the old apartheid laws. Ngoba i-New Testament in Constitution tries to correct the mistakes than the apartheid law. So nawe ke namhlanje ubumKristu qondisisa ukuthi umthetho esiphila ngawo umthetho kabani? kaKristu. Namuhla siphila ngaphansi kweTestament elisha elamiswa ngokufa nangegazi lika Jesu Kristu. Umntwana omusha kaNkulunkulu zinika isikhathi ukuthi ulifunde iBhayibheli, kakhulukazi ufunde iNew Testament, ukwazi ukuthola ukuthi kufunakalani kuwena. Namhlanje uNkulunkulu thina sonke siphile ngesikhathi sikaKristu sizowahlulelwa ngani? Ngomthetho kaKristu. So zinika isikhathi ukuthi ufunde, zinika isikhathi ukuthi uhlale emthethweni kaKristu. Ungadukiswa abantu abathi kumele uhlale kumthetho omdala, bekunikeza imithetho emidala, hayi kumele ungayidli ingulube. Namhlanje uNkulunkulu uyasho ukuthi konke kuvumelekile. Mawufunda incwadi yokuqala kaTimotheo chapter 4 uverse 1 and 2, uNkulunkulu uyabonisa lapho 1 to 5 ukuthi kunabantu abazovela bafundisa izifundiso zokweduka, balala izifundiso zamadimoni. Uthi uzathi ke kuverse 3 and 4 abanye abafundisa ukuthi kunokudla okuthile engamelanga sikudle. Kanti uNkulunkulu ukuvumele konke. Ngesikhathi sikaKristu konke kuvumelekile. Ungavumi ukuthi umuntu athi ungathinti lokho, hey lokho kunje. Abanye mawuye esifeni bathi ungcolile. Nakhona bahlenekezela into engale ku-Old Testament. uNkulunkulu wayikhuluma ngani? Ngezifo ezazikhona. Kwakufanele umuntu ukuze agezweke kulezo zifo. Namhlanje basebenzisa amanzi noma amanzi anjani. Kwakhona izinto uMoses akufanele ayithake. Izathu yini ukuthi umuntu wangafanelanga asondele la kunomuntu ofe khona ukuze angathathi isifo leso? Uma kukhona umuntu osebenzile ke ethendeni la kugcina khona isidumbu, labo bantu kufanele bagezwe. Bagezwa ngani? Ngale mixture uMoses ayenzile. Masibuka le mixture, you would realize it's actually properties of a soap. So ke kwakugeza umzimba ukuze umuntu angatholi isifo sani salomuntu ofile. Namhlanje kwenziwa ngathi kunomoya nje okhona, kunomoya umuntu omhluphayo, umuntu ofile. Cha, kwakhulwa ngezifo ukuze lo muntu ofile isifo sakhe engasithathi mina. Kwakufanele ngeze ke. Namhlanje badawu nomoya omubi. So ukuhlanekezela imibhalo. So umuntu ohlala ku-Old Testament ulahlekile ngoba umthetho omdala uNkulunkulu uqedile ngoKristu Jesu. Wenza kahle-ke mntwana omuhle kaKristu ukuba uthobele umthetho kaKristu. Namhlanje uma ungakabhabhadiswa, ungakaphenduki ezonweni zakhe, lungisa lokho. Ngoba kusasa uma ufa uzokwahlulela ngalomthetho kabani? kaKristu. Sengathi inkosi ngasibusisa ekufundeni kwesilayo, siphinde futhi sihlangane futhi inkosi mayisavumile, sifunda izwi layo, sihlole izifundo zokuqala zamaKristu.
Inkosi nibusise. Amen.